One day umama wami anivuse athi kimi samukela ubona ukuthi uready nje uready vuka uye esikolweni ni ready kanjani ngoba erama zange ngive ekhara kanti ni ready kangaka ayi mama mina ngiyasaba ukuya esikolweni musume muzongishaya ngusimanje uthathe nesikhathi sokubarabara ngabe uthatha ivastrap manje uyazisula uyageza uye esikolweni letha insipho letha ivastrap letha izinto zokugeza vele ngiyogeza ngani manje umama athi kimi yazi zamkelo uzitshela ukuthi nginesikhathi sokudlala ne aninasikhathi sokudlala mina vele ngicedile ukufunda kusere wena wedwa mama ngiyasaba kuya esikolweni uma uzonishaya ngizoya kahle kusasa please ngizovuka kahle kusasa please ngiyakucela tu guys ngiyabonga ukuthi niyanifollowa niyakomenta kuma post wami ngicela ifavor please ukuthi ni subscribe ku YouTube channel yami please ngiyakucela tu subscribe ku YouTube channel yami igama lami la ku YouTube Samngero Mkhwanazi Skits if awurithori lapho kubayo yami libhariwe kurula futhi upressa lapho kubhariwe YouTube waklika ukuthumelela ku YouTube wa subscribe nizoposta ama video ku YouTube please subscribe manje ngiyabonga.